Hello. Hello. Ki Dlamini buang. Yebo uDlamini okhulumayo. Dlamini bona man. I've been going through your CV. Ngiyabona ukuthi uyawushaya lo msebenzi, so you got the job. Hawu, ngempela mnumzane. Yeah, so rakopana kausani. Ayi. Kusasa siyakopana. Siyakopana mina nawe kausani siyakopana. Ayi imake ndoda. Uthi wena uzungiqashe ufuna sikopane noma ufuna ukungikopa noma ungiqashela kona ukuthi sikopa angeke uzwa kahle uthini kimi. Hey man. Kire rakopana kausani. Ayi elizulu lebana. Enhle ke uyawufuna lo msebenzi rawufuni. Umsebenzi ngiyawufuna umsebenzi. Yani ukinka wena? Hayi man. Hello. Abatwana madoda bafuna ukukopa qala before baqashe. Yazi Thando sami phela wena you may ride or die. No, yazi avungibusisa kodwa wena baby. Cela ungitshela lo nto phela ngesizulu. Ngifuna ukizwa ngesizulu nje lento kade uyisho. Ish. Right, gibela. Or die noma ifa. Uyigibela noma ifa yami Thando. Jesus is Lord. My name is Bakepi. I spent 918 rand buying a Smirnoff during lockdown. I couldn't believe that guy when he banned the alcohol. I thought maybe he was just pulling my leg. So I am a member of ZFF, Zitawa Freedom Fighters. The lesson I'm giving to you today, if you feel you're paying too much for Zambia, it means you're breathing through the wound. Contact Outsurance. Hey, ngoba ngithi anginazo nje imbuzi idlele. Thando mfana mama ngibheke emnyango indlele lokuthi meme. Kodwa ma yazi ngidlala igame lana. Hayi lo msuthu ngamakhelwane memeza uma wakhe. Angithi bathi meme bebizo uma wakhe. No. Hey Tada, I'm Desmond Dube. You know me as an actor and a brand ambassador for Clientele Life. But in my private life, I'm an alcohol drinker. Ngiyabuhlaba. Like most South Africans, we only go buy alcohol when we need to drink at that time. That is why now I'm stocking a lot of alcohol in the fridge. Should happen that the alcohol get banned again. What I've learned from the president banning the alcohol is that tomorrow is not promised to anyone. That is why I have utshwala cover. It is so affordable. If you can buy Amadata now and again, you can afford utshwala cover. Join me in taking care of ugomiwa just in case utshwala got banned again. WhatsApp utshwala to 060-800-70. Guys, igama lami nguThando kwakhe mseleku. Ngihola 350 ngenyanga, ngisebenza ukuhlala ekhaya. Okushuthi ngosuku ngihola 11 rand 70. Per hour ngihola about 48 cent. Hayi kona kufana umuntu uyayibamba. Diye tshwala. Ngibhala lencwadi inhliziyo yami ibhlungu, umoya wami uphukile, umphimbo wami omiwe. Ukube bengezi kona ukomiwa hlasimpe ngaba ngibhala. Ngizizwa ngifikelwa izinyembezi mangibona ingubo zakho bawuyigqoka kodwa mangibheka ngaphakathi umzimba wakho ungasekho. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi engabe yona lencwadi yofinyelela kuwena ngoba ukuxhumana kwami nawe khona bakubona kuyicala. Mase ngiyazibuza ukuthi yini le ngako yonile. How about thina esikuphuza ngencwadi yadokotela esagunyaza kathiwa mhlazane sakiye kuyoba ilanga lesilokugcina. Kodwa ngikhumbula kwabaphuza uCoca-Cola kuthiwa khona bawuphuza ngencwadi yadokotela okunaloko odokotela bathi abawuyeke baphuza amanzi. Yini ngihambanga wona kwasala wena? Kuyacaca ukubaleka kwakho khona bakungabazayo. Lento yenza mangidlula ngase-tops ngibona ubuncane bomnyango sihlukanisile ngizwa ngifika ukulingeka kodwa ngibuye ngizikhuze. Mangibona intambo ngifikele ukuzikhunga kodwa ngibuye ngikhumbule ukuthi ngiyoba nomngcwabo onjani wena ungekho. Nake ngathi ngiphelelwa nawo inki ngizocela ukuyigoqa incwadi ngoba ngeke ngikwazi ukucela ipeni nakubafundi nabo kuthiwa bangaya esikoleni. Ozithoba uThando. Imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Mina msasazi bengithi ake kume kancane ukuvula kwezikole ngenxa le social distancing efunakalayo. Ingane ayizukwazi ukopelana ezikoleni. Uzokopela njani omunye pha. Manje ngeke ngithi mina ake zime kancane ukuvula kuze kube right kahle ingane izokwazi ukopelana ngoba makuvula kunje kunezingane ezofeyila ngokungemthetho umsasazi.
Mr. Mseleku, I can see here on your CV that you have a criminal record. Would you mind telling me more what is that criminal about? Or it was a murder? Oh, a murder! Who did you kill? On the last job interview that I went to, the interviewer promised to call me back, but he didn't call me. I came back for him. Ah! Jesus Christ! Consider yourself hired, sir. Yo, yini ngibona ngamehlamba? Baba, awuyiqoile ngani mask ungikweleta? Raze imanje le mpahla engiphefumulisi kamnandi razaw. Baba, ngihlangani kahle ayingakuphefumulisi kahle sungikhokhele. Ngizothini mawufa mina la? Uyawuzwa razaw ngoba ngibulawa yini razaw ngeke ngife mina ngizoyikhokha imali yakho. Baba kunamuntu ongikweleta awuzongayigqoki imask la. Ungikweleta babafuna uhlala ugqoke imask unesanitizer phakethini baba. Mawufa la bazokhokha imali yami baba. Awuzwe razaw. Igama lami nguThando wakhe Mseleku, ngila ejele laseMabhodweni Correctional Service Center. Ngingene la ngo-26 March 2020 ngama charges e-COVID-19. Bebengigwebe 21 days without a possibility of alcohol. But ngeyinkinga ngezala ngaphakathi ngabuye ngazama uku-escape abangibhaqa ngisale ngelefastereni bamvisane bangi-edela isigwebo sami nge-2 weeks. Ngibhalele kuyihobe ngoba ngifuna ukwenza ipeace nobheka icele ukuthi at least anginankinga nokuboshwa ngidonsa isigwebo sami but akangidedele ngikuthole utshwala khona ngila ngaphakathi engcono ngizophuzela khona la ejele ngeke ngize ngiphume kunokuthi ngihlale ngumiwe ngalendlela. So ngiyacabanga ukuthi ihobe izokwazi ukungisiza. Khona la ejele kunzima, into esengifundele ngejele kunzima, kuyaliwa njalo ekseni siyalwa sibanga isikhokho, kuyaliwa kubangwa ama-charger, kunzima kakhulu ejele. Siyadikhoda okay iyadikhoda. South Africa ngicabanga ukuthi enginalo ikhambi lokushaya icorona nemtshelo lamaphosa. Ngicabanga ukuthi isanitizer njengoba kuthiwa libulala igciwane sezandleni. Mina ngizoba nengichathe ngayo ke sibone ukuthi ngiyalishaya ngaphakathi ukuthi nje igcwele lami lithangena. Ake sithesteke mzansi sibone. Akwenzeka ngifa namhlanje South Africa. Ngicela ukuthi usuke kashona ngalo libi holiday. Umina oqala wafeza ikhambi lecorona. Makwenzeka kuba khona imovie yomlando yase Hollywood ngicela ukuthi i-character izodlala indawo yami kube umuntu obukekayo. Igama lami nguThando wakhe Mseleku. March 2020 kwathi emsebenzini kwathiwa abantu asebeye na more than 5 years bonke bazophunyelwa u100 million ma-sanitizer. Njengomuntu weqala ngiqala uphunyelwe i-sanitizer kangasabambiki. Hlangana nomuntu endleleni ngiyamfutha. Ngithi ngokusanitizer abantu engangihlangana nabo endleleni ngawuqeda u30 million usanitizer yami. Nami ngangisimanga ngithi ngiyamkhuza vena ngithi nje ngisanitizer ngithi uthi ngokusanitizer nje ingubo zami zokugqoka ngawuqeda u20 million. Kwaba khona isikhathi la sengibona khona ukuthi ukuhlala endaweni labantu abangasanitizer kusangifanele. Ngahamba ngaworent 1 bedroom kuma-suburbs ngifuna ukuhlala nabantu abasanitizayo. Nele ex yami efonini yathi ibamba ngicall ngasondeza isanitizer kanjenge kathi leya phela khona sengigeza izandla ngesichatha abantwana esucwebe. That's when I realize ukuthi I blew it. Namhlanje mbukeli sivula ngobaba uMbeyane Mseleku wasendaweni yaseMontfrey wasibhalelile ofisa simsize simtholele utshwala ngesimo sokuthi akasakwazi ukuphila esobha ngaphandle kwatshwala. Ake sihambe ke siyozizwela udaba lakhe. Igama lami uMbeyane Mseleku. Ngibhalele ukukhumbula ekhaya ngifuna bangisize bangifunisa utshwala. Utshwala lo engagcina ngo 26 March 2020. Abashoyo bathi bagcina ukubona bahamba nobheka icele. Namhlanje sizobeka iqhawe lazalwa ngo1818 lashiya ngo2020. Doda amadoda namhlanje sokubeka endaweni yakho yokugcina. Uyibekile induku ebandla. Ubile nathi ekuhleni nasekubini. Wasiduduza uma sijabhile. Waphinde waba nathi noma sijabulile. Ushiye izwe lonke lidangele.
izilay queens zididekile, izidakwa zidumele, uyakuzilelwa izwe lonke ngoba akekho obengakuphuzi nobe isitshela ukuthi akakuphuzi ubekuthola emthini omkhuhlane. Okusiphatha kabuhlungu ukuthi uhambe ngesandla somuntu. uJesu wayengeke aphendula amanzi awenza iwayini uma ngabe uphuzo oludakayo lalingafuneki. Kodwa-ke kulungile ndoda yamadoda, lala namhlanje endaweni yakho yokugcina. Bayosala bebonakala bonke ababekuphuza ngamaphuza face. Sohlala sikukhumbula njalo, uhambe singakadeli wena. Lala ngoxolo ndoda yamadoda. I mean, what could have been done besides a ban on the sale of alcohol if we are going to consider those dates? Mina, I think the best they should have done is to go bury those graves they open in Johannesburg and leave alcohol alone. I don't know what they want in alcohol because same thing like sanitizers. Sanitizers got 70% alcohol. So if you're drinking alcohol, it's like you're sanitizing your inside. You make sure that your inside is kept sanitized. So if you take a person who's not drinking alcohol and take a person who's drinking alcohol, and say who got more chances of getting corona, the one who's not drinking got more chances because he's only sanitizing hand. They're not sanitizing inside like an alcohol drinker. They're sanitizing the liver deep down to the stomach. They all sanitized. Sounds like you feel a bit betrayed. I feel so betrayed because this thing is like they don't respect the rights of alcohol drinkers. They disrespecting the rights of alcohol drinkers like it's nothing. Hey guys, khona le language le yini isiZulu? Yabo masenithi umuntu nomqondo ophusile. Hayi ngeke guys, ngisho kuthiwa ngisho into eclever ngana la ungasho ukuthi nomqondo ophusile. Phusile. Hayi ngeke guys, it doesn't sound right to me. Ngathi umix isiZulu lesingisi kanti manje kunegama elincika kulona lesingisi. Hayi uphusile hayi. Abalandeli beqembu iKaizer Chiefs sebekhala ngokuhlukumezeka abakubiza nge-team based violence. Bakhala ngokuthi akusekona ukudliwa nje kuphela kodwa sekuhlukumezeka namalungelo abo. Sebenxuse namaphoyisa akuleli ukuba angenelele. Cha, lento yokudliwa kweKaizer ayisithanda kwa personal manje ngeke kuloye kudliwa abantu ababodwa kulandelana. Lento sekuyi team based violence ingakho sinxusa kakhulu nje iphathi mandla zakuleli ukuba ingenelele namaphoyisa angahlali njengenza ilutho siloke edliwa kanje sidliwa. Kube ukuthi nje yicala manje ukudliwa kweKaizer, team neteam ezodla iKaizer nje manje elikhotha imbenge yomile. No excuses. Paper bread. Igama lami nguThando kwakhe Mseleku. Ngibhalele kwi-paper phela ngoba nginenkinga la nobaba wami uCyril Ramaphosa. Akafuni ukukhipha imali yesondlo, akafuni ukungondla. Kanti inkantolo yamnqumela ukuthi kumele angondle ngemali engango-350 njalo ngenyanga. Manje akafuni ukuyikhipha le mali. Mangithi ngizama ukukhuluma naye, uloke ngibalekele yale nale ngenye ilanga ngathi ngikhuluma naye, wavenwa ngivala ngemask, wathi angigqoke imask, mengangayigqoki imask ngizoba senkingeni. Into esengizwile manje kuthiwa uyenzile, uthi usevanwa ngivela umgodi eGola, ngazi noma uplani ukungibulala yini. Manje ngiyathemba ukuthi ipaper phela izokwazi ukungisiza ngoba ngiyawufuna lo 350. Ingabe usunezithuku uduba ukudla ngenxa yokudliwa kweKaizer Chiefs? Usuyasola nokuthi engabe ongenelwe yini ususupport iKaizer Chiefs? Thina singu-Outrage sizokusiza sikuyekise ukusupport iKaizer Chiefs, sizokuphalazisa sikhiphise lonke idliso leKaizer Chiefs, ukwazi nawe ukuthi ube right, siphinde sikusize sikufunise i-team ekufanele uyisupport ngamanani aphansi. Ukujoyina u-Outrage bese no SMS sengiyazisola to 31314 ube mnandi njengelanga elihamba phansi.